Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela abalisa bana abebebamba inkunzi kwelinye lamabhizinisi behlomile endaweni yaseGoli. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ongangibiza intatheli ka YouTube. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela abalisa ababoshwe uphiko lamaphoyisa Gauteng Highway Patrol ihambisana neJohannesburg Metropolitan Police District K9 Unit. Labalisa abangadalulwanga baboshwe emva kokuba imonto abebehamba ngayo ishayisane nenye yezimonto ezimpambaneni zomgwaqo. Amaphoyisa abeseyisesha imonto laphathole khona izibhamu ezine kanye nezihlamvu nama-cellphone nama-number plate kanye nemali. Bebe sebekhalelwa ngamasongo kaSigonyela imonto yabisithathwa yayoboshwa nayo. Omunye wabo ube nenhlanhla waphunyuka khona endaweni yesigameko. Kwasukuthi abathathu bakhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Ulindeleke ukuba bavele enkantolo okungekudala, kanti-ke uphenyo lusaqhubeka ngokwenziwa ngamaphoyisa. Abantu bashayela esikhulu ihlombe isenzo samaphoyisa. Usithembiso Promise uthe wazwa muhle umsebenzi owenziwe ngamaphoyisa. Siyawuncoma siwuthulela isiqoko. Uma ngemuthe ngokuzayo siyacela ukuba ningabo bafihla ubuso. Sifuna ukubabona kahle lemgulukude sisiqedile ngokusigangela. uPhilemon Salive uthe kube bavele bayibulala lemgulukude sikhathele ngabantu abasenzela ubugebengu. Mfethu maningakhulu ama-comment angeke ngiwaqede wonke, ngizofisa mina ukuzo ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.